Ukugula ukuthi usangena bafethu sangena sagcwala indlu mawusilalela endlini, sagcwala imoto mawusilalela emotweni, sagcwala ingoma ukuthi uphakathi engutsheni uyishiqela uthe shu yakubingelela umfana wakho uzawo ayisho phansi eshowe. Bafethu ngiyanibingelela enyakeni omusha, izwa alikho kahle yini ogoloko angudeshi ugoloko bemve ngujuqule nje juqu ahluleke kodwa lapho ogoloko bafethu unyaka uqalile bafethu. Nazi indaba bafethu njengoba nazi bafethu ukuthi iAshu TV lethele indaba njengoba zinjalo bafethu. Niyazi nani izinto eziningi iqala kuFacebook, so sithi isikhulunywa nje isikhulunywa kodwa isuke iqale lapha kuFacebook impi. Uma ungenayo uFacebook usungayazi impi iqala. So mina ngizokulethela indaba njengoba zinjalo ezenzeka kuFacebook. Bafethu Mthandeni noMshovo bayigaxe zonke enyameni baPhuzushukela, bayifaka zonke enyameni bayigaxe embanjweni bathi akazitwa bengayazi ingoma. Kodwa ke angikhuluma kunansi ivideo bafuna ngiphethe ivideo nje nansi lalela ke. Bye. Asipheki ukuthi uPhuzushukela waqala ukucula uMaskandi. Semhlonipha yebo. Kodwa bafana bakithi uMaskandi wanongoma. Ngoba ikho neyodwa ingoma yakhe lo uPhuzushukela udwenda elicule siyazi. Makunjalo ke. Uzwa nje la kuthini nje. Futhi makunjalo ke akeze omunye. Man akeze awuthi uPhuzushukela inkunzi. Akeze nengoma uPhuzushukela. Yebo. Umbhaqanga waleni lokuzana. Ama-T-Bags acula ngapha. Lezi inkampani zama-T-Bags ecula ngapha enkandla. uPhuzushukela. Asala keze nengoma uPhuzushukela. Sibona ukuthi amaqhawe nje umfazi omnyama umqashiyo Ndlovu. Yeah. Kuze uphuze ekhemisi. Nowashela emhlophe. Uphuza nokufana nokufakaza nokusaya.